Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuNyadingo TV. Umqala ubala channel sacela ucofa button ibutton subscribe uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kweli channel yakho ethanda kakhulu Nyakadingo TV. Bafowethu namhlanje ngeke ngithi before ngiqale nje nginibekele isihloko sanamhlanje. Ngifisa nje ukubonga bafethu kuma subscribers ame abakwazile ukusubscribe abanginike isupport. Selokhu sayiqala le ndaba le ngoSeptember 2023 bafowethu. Ngiyibonga kakhulu isupport. Kuthiwa mbonge umuntu okusizile ngoba usuke ungelutho ngaphandle kwakhe. Uyayibona ngendlela oyiyona manje usuke usizwe uyena. Okwenza ukuthi ube yilento oyiyona. Ngiyabonga futhi ukuthi ngise ngifike ku 2192 subscribers. Bafowethu ngiyabonga izandla nje zidlula ini ikhanda. Bafowethu ngilethe isihloko ngandi ngomlomo ngathi ngibhakede. Bafowethu ngilethe isihloko samhlanje uJacob Zuma uJacob Zuma bafowethu umnikazi wenhlangano Umkhonto Wesizwe. Usekwazile bafowethu ukuhlanganisa imiqembu Umkhonto Wesizwe ukuthi igcine uyilento oyiyona. Ngizonivezela lapha amaphesenti lapha kusukela kwaZulu Natal ukuze kuyoshona lezansi nibone ukuthi ikhuphuka kangakanani. Bathe akanike namapongo ukuthi nithi ilokhuzana. Khona indaba ekhishiwe, khona ama channel akhipha indaba ukuthi iMK isina 1 billion members abajoinile. Amanga lawo fake nathi abaningi kangakanani abawahlanganisi u1 billion. Ake nginilethele nje ama results MK ukuthi ikuphi sukela kuma province wonke esinawo sukela kwaZulu Natal ukuze kuyoshona phansi ukuthi bawungaka abantu abajoine ini iMK ngani ngama percent. Uthi nginilethele zona lezo indaba ngohlula khona uthi ngifaka isithombe yake bafethu. Bafowethu luhamba kanje. KwaZulu Natal 80%, eMpumalanga 60%, eGauteng 55%, eEastern Cape 41%, eFree State 39%, eLimpopo 30%, Northern Cape 28%, Northwest 25%, Western Cape 10%. Yilo-ke uhlu bafowethu ekade sihamba ngalo kumkhonto yini wesizwe party bafowethu. Ake ngidedele bafowethu nibone ukuthi umkhonto wesizwe usugijima kangakanani. Angeke ngidedele ividiyo yehlwele izemkhonto wesizwe.